uphuse uphumeleleke igama kuPastor Winnie nge-channel yoFlick. Okubalulekile nokufanele ukuthi qikelela phela ukuthi nawe uba umuntu owumlandeli le channel. Ungaveli ugqume bese usenza le number uloku ungifonela before 6, ungifonela ngabo 5 ekuseni, ungifonela ngabo 8 ebusuku, 7 ebusuku, yabo. Qikelela ukuthi uba ngumlandeli we channel, understand ukuthi how I work, yabo. Ungaloku ungithumelela uWhatsApp, ungibhala kuWhatsApp ngoba kusho ukuthi ngamanye amazwi awufuzange wenze due diligence ekutheni ucheck ukuthi ngisenza kanjani. Ngiyakusho kumavideo ukuthi mina umuntu angifuna ngoWhatsApp, angifuni umuntu angifonele before 9, angifuni futhi umuntu angifonele after 5, ngifonela from 9 to 5 ukuthi yimina loyo. If when you prefer ukufona ngabo 6, that means you have to call abanye abantu, angithi labo bakuthandayo ukufonelwa before 6 ekuseni, yabo, noma ngabo 5 ekuseni. Kodwa umuza kimi uzoza with my terms, ngo-9 ya 5 kuphela. WhatsApp awungithumela ama-SMS, yabona, angisiqabani. Sibheka-ke la uLindo Mkhongwana, Lindo Makhongwana uthi-ke ukuphupha unomuzi omuhle akabingelela akaceli, but kufuna mina ngithathe isikhathi sami ngibuye ngimphendule umuntu onjalo, yabo. So guys, kubi ukuthi wena awukhomba ukuthi uwumuntu uphupha unomuzi omuhle. Akathi sawubona, akathi ngicela ukubuza ukuthi mawuphupha unomuzi omuhle. Kodwa mina ngifuna ngithathe isikhathi sami ngiphendule njengoba ngizophendula la, ngilethe ulwazi oluphelele olusuthi, yabona. Kubuhlungu engathi singafunda ukuthi uma singabantu asibe abantu abaphelele abanobuntu. Ukuphupha unomuzi omuhle, dreaming of having a beautiful house, beautiful home, it's a beautiful dream. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha unomuzi upha uluhluma umuhle lo muzi. Lokho ngisho izibusiso nencebo noma ukuthi ngenze kuzothuthuka uphinde uphumelele. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha unomuzi kungaba upha uluhluma umuhle ngoba lungabe lukhomba ukuthi kungenzeka uzokupha nomndeni omuhle futhi omnene nothokozisayo, yabona. uJoshua 24:15, kepha mina nendlu yami ngiyamkhonza uJehova. La ukhuluma nomndeni ngomndeni wakhe. 3, futhi uma uphupha nomuzi kuwupha oluhluma umuhle lo muzi ngoba lokhu ngasho ukuthi kungenzeka umnene wena futhi uzokuba nempilo enhle, uphinde ube nodumo, uthandeke noma uhlonishwe. NgokukaMathewu 5:14, mina ngokukhanya kweze umuzi wakhe entabeni ungesitheka. Kanti-ke kungenzeka lephupho futhi leli livele uma umuntu uyozigeza, uyozihlambulula, likhomba ukuthi usuhlambulukile ngokwesintu. Okay. Number 4, kuyenzeka futhi umphupha umuzi kube upha oluhluma uma umuhle lo muzi ngoba lokhu ngasho kungenzeka uzothola umlingane noma nomlingane manje, noma uzothola ingane enhle futhi oyithandayo, futhi kungenzeka uzothola umlingane omuhle noma nomlingane omuhle njengamanje, noma uzothola ingane enhle maduze. Okay. 3, ngokwesintu uma uphupha umuzi kuba upha oluhluma lo muzi omuhle ngoba lokhu sengasho ukuthi kungenzeka umsamo wakho omuhle, uhlanzekile futhi izidalwa zihlambulukile. Shuthi uphupho lingavela leli mangokuthi ubuye ulungisa umsamo wakho njengamanje, yabona. Siyabonga. Besibheka la uphupho nomuzi omuhle, beautiful home, beautiful house. Be blessed.